Ramaphosa bekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki Okay, hey besithi siyayibheka lensizwa yakwangidi angazi noma ke kwamaphumulo inetwork kuhambani lapho kwamaphumulo noma ke ibalekela iquiz angisazi ngempela ukuthi ngizothi ke into enjani le kodwa ke awuthi ke ngithathe nje abalaleli ababili abathatha abahleli nathi ke la ku Twitter khona ke kuzoba ke uDelani noThabile Dlamini Showe kuzoba ke ay kulungile angihambe ngoba asimtholi lo bhuti lo ake ngishonelela kuCevuzile vele umfana wangakithi uyinominate wele lapha na ke kuma Satma ngivele ngigijimele ngibhekele kuye ngijabulele naye sithi halala Cevuzile halala bulele kuwe mntanami usomcevo uqeda umcimbi unominate wena kanjani kuma Satma akulonyaka ulele awu ma Cevuzile somcevo uqeda umcimbi umfoka mkhulu ofazimba le ngakithi madoda uthi ke kulele kuwe 16 after 11 sesimtholileke uZanefa sikubingelele wemfoka ngithi sikwamukela emsakazweni Khosi FM. Awu ngiyabingelela siswami mani ngiyabingelela ngiyaxolisa kakhulu. Usubaleke wazephula usabi quiz. Awu ngiyaxolisa kakhulu bekesendleleni ngeMaritzburg manje ingeyintabelo ishona ivumbuko network. Kulungile siyajabula ke kodwa ukuthi sewukhona sewunathi ke ngalesi sikhathi okay sigiya nawe namhlanje ngoba ke uwomunye ke umculi kaMaskandi obambeke iqhaza ngendlela ke eyisimanga kakhulukazi ke kuloshuni kabheka umuzi esiubonayo ke ukuthi ke usuwingcosana uyahamba ke ngokushabalala inona insizwa ke dinensizwa ke enisawumele sisanibonayo ngempela ukuthi hey nigijima nawo ngathi ke nazalwa nawo kuhamba kanjani endimeni kaMaskandi kuhamba kanjani kuwena njengomculi waloshuni bathina abantu abantu bangamukela kakhulu sisiwami bajabule kakhulu abantu bathi no qhubeka njalo mfowethu ngithi ungabanaka abantu abanomoya so ngigqugquzeleke kakhulu ngibonge kakhulu nje nawo umsakazo ngoba sengaqala ngasho ngithi unesandla ekutheni noZanefa emhlabeni yabo so ngike ngabona lana ukuthi usushaya olunye uhlobo lomculo mawukhipha ke isinanga awusitshele ngesinanga. Okay isinanga ilokhuzana isingile entshe siyikhiphe no lensizwa bathi inkosi yamagcokama okusho ukuthi nje besiveza ubuciko esinabo kwaphuma ke i-deep house ingoma nje impela ejabulisa abantu kakhulu nje nami ngiyajabula kakhulu ngoba bengalindele ukuthi abantu bengayijabulela le yanto besithi siyazenzela nje ukuthi sikhombise ubuciko bethu ukuthi mawuyiciko akukho la ulimit ekhona ukuthi kumele ube la kuphela. Kukhona okunye obhizi ngakho bhuti njengoba nali nezwe ke livuliwe yini singayilindela makukhona mhlawumbe okunye uzokukhipha njengoba ku December. Njengamanje ngibhizi ngokuhambisa inyoka yami ebantwini album engigcine kuyikhipha ngoba njoba ningithinda nje ngisendleleni eMaritzburg kunendawo bathi lapha ngase-Cambridge lapha ngase lokhuzaneni erank ngase-rank lapha ya so lapho ngizobe nginensiza abathi mamiliyoni lapho ngoba ngenza i-tour ngihamba ngeround iKwaZulu Natal bazongibona kusasa nje ngizobe ngise workshop abantu bazobe beyithola bukhoma iCD ngoba ngibone kubalekile ukuthi ngiye kubantwini ngoba ngeke ngathi kubambezeleka ngenza umsebenzi abantu abadala. Okay ake sibuyele emuva nje kancane wena njengoZanefa yini le eyakufaka la endimeni kaMaskandi? Mina bengumlaleli nje into engangiyidlala kwakuyi-drums la eThekwini kusho ukuthi ngithe mangifika eGoli ngathenga isiginci ke ayi ngafike ngasidlala isiginci kodwa umuntu engangimlalela kakhulu kwakubheka uMuzilithuthi okusho ukuthi kumlalela kakhulu kwaze kwangena imizwa elokhuzaneni yokudlala isiginci ngagcina ngidlala igitha ke nganenhlanhla ke ekuthenini ngithola idili ke kubaba uTsekonzemani okuyena angasebenza naye kahle kakhulu ke
wangenza umuntu owaziwayo ezweni. Okay kulungile ake sambeke ke siye ke ku quiz yethu angithi uyazi sikayisidlale nawe ke i quiz la sizwe ukuthi kuhamba kanjani lapha esikoleni. Okay kulungile angehlisa siqale are you ready bhuti wami? Anginankinga. Okay iculo bani lengoma ethi umshado ijele? Iculo ubhuti Khuzana. Ungizwe kahle kodwa ethi umshado ijele ya. Iculo Khuzana. Ethi umshado ijele? Angazi ngoba ngathi umuntu waseNdiya angikho sure kahle. Bathe ngathi umpeze emnyama mangicabanga. Ndlule kuwe wena. Kodwa kwenza wakhe uyikhiphe i-album yakhe yokuqala. Uba lo uqosha uyikhiphe nini i-album yakhe yokuqala? Angazi ngifuna Yeah, Point to prove. 2011. 2011. Yeah, ngikho sure but nje khona lapha impela. Obani inyone emaqola. Wait. Inyone emaqola ngifuna ukwamanga angibazi bakithi kodwa igama ngiyalazi. Wayengoka bani ukhwele ebhasini? Angizwa. Ulewa lokuhleka wayengoka ba ukhwele ebhasini. Uyabona ke lokho lebhasini kuba wathi nje uwayibiza ngesigaba lakhe njengabe ngabe ngiyazi yabo bathi. Okay ogcina umbuzo ukuthi ke umenzi unominate kuyiphi category kuMasatma? Umenzi. Inkosi yami nawe sizowazi wangibuza ngabafana abafikayo. Kade angibazi kahle kuba ungibuze ngobhuti ngumuzi ngabe ngiyithole yonke lento leni. Akade nje wena uthola u0 wena ulamana no. Kodwa nkulunkulu wena nse wena nenthombi nse wena nosigwebo ngoba angikuniki leyo umshado ijele angikuniki ngoba wena uyithathwa iPhosa Khuzani kulungile. Okay amajele asuka amaningi wena sisi manje kwakho lijele elinye la ngapha eFinis kwakho lijele la ngapha eKathi manje into kanjani azikunike ke impendulo zakho umculi ocula umshado ijele imfezi uqhosha album wayikhipha ngo2013 inyone emaqola abalandeli ba DSD ukhole ebhasini wakamajola umenzi unominate ke kwi-best newcomer lapha na ke kuMasatma. Ya bekufanele ngayitholi le kaMfezi emnyama ngoba ngithi uyibiza ngenyoka ima inyoka into esabekayo manje bengumele impela nje ngingayitholi ngiyabona kulungile eyiphi ngoba yakho ke oyicelile ke namhlanje uthi kudlalele yona. Ingoma engiyicelile kalokhuzana umjida lo abathi ulokhuzana man umroze lo nsizwa ishaka kakhulu sisi wami man ishaka kakhulu lo nsizwa leso kodwa sengivalelisa ngicela abantu abawuthanda umculo wami baye lapha eMaritzburg ekhoneni lapha la seCambridge bazongifica khona ngizobe ngishaya ingoma khona bukhoma ubanikeza inyoka yami nesinani ngafuthi ngizosiperforma khona ngiyabonga kakhulu ngihamba nezinsizwa amamiliyoni la nensizwa laphana ilokhuzana inhlalisuthi abafowethu sikakhohle futhi ukuhlangana emcimbini kaSigwebo laphana nge31 October Nkosi yami kunjalo ya sizobe sikhona lapho Nkosi yami eMelmont abantu abafisa ukusibona kanjalo nange24 futhi mamiliyoni laphana eworkshop uzobe ngikhona kusasa workshop uzobe ngikhona kahle nje siyagijima sihamba kanjani hamba ngolayini yake wa number 0 Umroza Fakude yimi bhola icela uzanefa ubakangidi siyagijima sibheke ku Lady D ukhona lapha na ke kwaphephe dash Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kapi